Bokulinda bekakushayile. Ayi ngaphansi. Sengimdala so. Ngarujwa amakhazi nami. Abafana basezondi mabangilahlele ebhulani bangipha bonke boyi-15. Bashonile ejele munye emncamela ugwayi. Wenzani? Ngamsika ugwayi. Baqede bangikhapha bangishiya ezondi. Ngiyazambela lapha ngiyableeda la ngikhona ngihamba ngifane ngiminye so. Why uricho kangaka? I don't know. Bakuthondoloze kangaka? Yebo. Kodwa ngiyakini. Sorry yezo. Masimba wona madoda lawo kwenze njalo. Sanibonani molweni dumelang locha again depending on what time you consuming this footage or watching this video. Kulabo ke basanda ukufika ke my name is Ravel emavuje busha mona koroni ndikwanda dzama. Zweli siyandoita. Yoni pundo sinabona dzimwe aka the champ. Yeah, Sunday ke namhlanje ke. Normally ngama Sunday I don't shoot ama podcast or ama documentary. I will normally shoot if I shoot I'll shoot commercial jobs or ama gig. But my emergency, I mean, if somebody calls you, actually, like, if I'm born, what else can you do? If you don't know two years, you shoot, and then actually story sake, hoping good man to kuruma story sake, uzoba like Sega Sharp, and moving away from those negative dark space. All the thought of Guti like as limaze. And you know Guti 93% you can become like help on Caesar. You can't decline that call. We am telling Guti like my friends would have born or like when would like Nibonan. So yes, without further ado, I'm telling it to Anagelana. I'm telling Pala Sentombi. Uzozishu Guti like Ubani. And like why on Sunday yenala gimi abanye abantu base inkonzweni zabo. My sister, you can introduce yourself. My gavana Mangisi waseSoweto. Ngizela kubaba ngifuna usizo ngendaba yabantwana. Ninkinga yefamily yangi-rejecta and angikhona ukuhlala ekhaya manje bangixoshile ekhaya abobhuti wami nosisi wami ngendaba ukuthi mina angifani nabo. Into enyenze kanje ukuthi ngibhalile kulo baba inkinga umama walahleka umama ubaba wahlala naye eGP sibeni ngabo baba sonke nabo mama uyi-1 abobaba baseparate manje ekhaya yimi one engiyi-1 nginje emhlophe mara abantwana bami bathatha ikhala yami bonke. That's why ugogo washo wangitshela ukuthi mina ngizohlupheka if ashona. Manje ngicela usizo ukuthi umphakathi noma ubani okwazi ukunginceda ngendawo yokuhlala. Ngifuna indawo yokuhlala for abantwana bami ukuthi ngiphume le eSoweto. Ngisacela usizo kubo bonke abantu abangibhekile. Ngoba ngizamile ukufuna abantu abangicedayo. Hayi azange bangincede abantu lewe ngifuna ngakhona balibe bangithe ukuthi ngiphume ekhaya mina ngifuna indawo. Ngizothola kanjani indawo ke ngingasebenzi nganamali nganamuntu ongibackupayo. Nefamily yangi rejecta akekho ungisupportayo kuzo zonke izinto. Manje ngicela ukuthi if ugovernment anganginceda ngithole indawo yabantwana ngoba afuna ngithole indawo yabantwana ngizamile ukuthi ngithole indawo ngiyithole ngizamile ukuhlala nabo mamncane asange sazwana kahle ngayichasha komunye umkhukhu ngahluleka abantwana bami bangihlupha vele babhema iChristian u1 bekabhema iChristian manje seyahlala istradeni eRoodeport eDeepsloot manje yiwo ngifuna ukuthi ngibathathe bonke bathale nami ngihlupheke nabo ngoba angina next enginayo ezantini. Manje ngicela ukuthi phuza amanzi. umuntu ubhekile ancede. Okay, sithandwa sami. Ngiyakuzwa ne. Masiye angilandise kancane. Ningaki kumamakho? Si6. Ni6. So njengoba ni6 kanje you different fathers. Yeah.
nomunye babakhe bekabhizi umuntu omdala ne usaphila mameni mama walahleka ngazi bamenzani ekhaya walahleka ngimncane ngisafundi grade 5 what do you mean today bengisamfuna mamoshari anginapasi lakhe ubhuti wami abafune ipasi lakhe ukuthi ngimfuna bakuthathile. What do you mean ukuthi awazi bamenzeni ukuthi bamsebenzile ukuthi bamlahle bamenza idukanyezo mama yewe ngibona ngakhona mina ngoba angitholi ithambo lakhe azangisinqabi from grade 5 yes if usaphila mhlawumbe ngaba nawanye abantwana futhi like ngathi bekazala ulokuza umuntu omdala endaba ekubuya la okay so wena unabantwana bengaki nawa 5 mina i-first born nesipho sokuzala nina ubhuti wami na-18 abantwana usisi wami na-12 yabantwana bahlukene kancane wena una 5 so you didn't break the record likamama ne and then ubani una 18 ubhuti wami wakho unabantwana aba-18 yes okay all right okay and then abantwana bakho wena utishara wabani muzukulu i-first born yakho utishara yeah awu mara kakhulu ukwenza next izinto zithayithi kuye uyi-1 kulezi zinto zonke bekabenceda abantwana bakubo baphuma endleleni bamhlupha abafundisa wahluleka naye wayehla walahla ithawula ngoba sebangasafunda isikole abayithu baye omunye bekaganga wasebenza ama-Nigerian omunye usekulipoti manje ngikhuluma so uthi uyayithengisela ubaba khona uyaphila udla amabele akafuni ukwenzela abantwana bakhe nami ngizame ukuyikhulisela abantwana until baze babe nje babe ngapha manje ngiyamfonela still uvala ifoni manje labantwana bakho nawe nomunye nobabakhe abayi-3 banobababo laba abayi-3 babafundayo okay laba loyo abayi-2 abanye baba bashone bobaba oh sorry hey indaba zakho it's a stack of problem yonkinga zakho ziloko it's a big pile of problems ngoba ngingarejwa from standard 3 until ngaze ngayika isikolo ngakhona ukufunda benzani ngarejwa okay sasemncane urejwa kwami ngathathwa ekhaya ngathi ngesikade ngifunda eDobsonville enkolweni mangifunda enkolweni still abantu bangilandela ama-gangster mabangilandela ngiyazama ukuthi ngesikoleni attend isikole still bangilandela ngaze ngakhupha esikoleni njengoba ngisengimdala so ngarejwa amakhazini ami ayi-2 ngarejwa until ngaze ngacabanga nesikhathi amakhazini wakho abantwana bakabani amakhazini wakho kanjani uthi bathi anti kugogo omunye uhlala kaNdebele omunye angimazi uhlala phi how did it happen ngihlala khona ugogo wangisusa la eSoweto ngifunda kaNdebele ikhazini yami ugogo umama kabhuti lo bekasithengisa amathikithi makathengisa amathikithi eMaraba Stad angithume naye ukuthi ehamba deliver amathikithi umuntu ngilahlela esigangeni mangilahle esigangeni yangirepa ngiyabemeza akunamuntu ongiphendulayo mangifika endlini notshani mangifika endlini yabatshela ukuthi ngirejiwe uboy wathula athi akangirepanga ngoba athakazi ungirepile uyaphika uthi akangirepanga ngagcina ngiphuma kaNdebele ngibuyile ekhaya how old were you lento benza leso sikhathi ngiyena grade 5 minyaka ingaki mhlawumbe mina 10 awukho mdala umncane benga-10 ukusuka kwami kaNdebele 10 years you still a child ngangakhona ugogo ngamfonela ngathi ngicela ngifonele ugogo ngihamba ngibuyele eGoli ngabuya ugogo wangithatha still kwaba nenkinga ngarejwa ama-gangstana bangilahlela emikhukhwini omunye wangirepa wathatha nge-BM ekhwezi umalume ngikhapha umntana ekhaya emfula ahambisa umntana mangifike emfula ngifike ekhwezi kune baba ongibhekile we-BM wangithatha nge-BM wangilahlela leyo mkhukhulo ayinabantu bakhe bangigadele mina ukuthi bangigade wangibuyisa wangilahlela ngaphandle esitrateni ngasekhwezi bakugadile like
Awu uyanipeke Lo like muntu lo bekanabantu bakhe. yeah. Bathi angigadi. Ungaphumi ungabaleki. Yo labantu bakugada ungabaleki. Yeah. After le ngicela ukungirape kwakhe, wangithatha ngibhlida nginjalo. Wangifaka imoto, wangilahlele ekhwezi. Boblida bekakushayile. Ayi ngaphansi. Ngabhlida ngithathe emncane uRachel waqala ngoRachel omncane vele. Bona ngaki lapho. Hayi emncane le. How many years maybe? Yonke lento zakala mawuza grade 5. 5, 6 until form 1. Ngagcina ngiyeke isikole ka form 1. Ngilandelelo. Uyekiswa ilama Yes. ilama jinja. Hey. Angisazi isikolo mina. So ama gangster lawa akudlengulayo. Umbeka umuntu e1. Different people. Ngesikhathi si1. Yes. Bakufolele. Like bakufolele bekusitimela like yami. Bekuwabantu nje nasesikoleni bangilahlela ibhukulani. Abafana basezondi mabangilahlela ibhukulani bangirape bonke boyi15. Hey. Mihlolo yamatlaka. Abantu abachintshana ngami bakuphethe imimesi bayibeke la etafuleni. Maqeda bangikhapha bangishiya ezondi. Ngiyazambela lapha ngiyableeda la ngikhona ngihamba ngifane ngiminye so. Aye wena manje wena ngidropela ama-20 bomb man. Hey, I can't imagine that thing. Ngasinda futhi ngabulawanga. Ngasinda imesi. So labantu yabazi. Bashona bonke. Bashonile nje lemunye emncane ugwayi. Wenzani? Ngamsika ugwayi. Ngobeke police station ngathi nento engenzile evidence ngoba mina ungenze into enje. Ngamambele. Yes. Usiye kanjani ukwa? Kahle ngathatha umesi ngomkhathi. Bekabheke phi? Bekabheke kahle so. Kunogwayo ushiye police station. Ngishiye police station ugwayi ngazi ba usapho. Mfana khona yashona. Bekahlala ezondi. Ushone after kodwa kum. Ayi akazange ashone immediately. Uthatha isikhathi. Ngamsika ugwayi nendlebe omunye. Usika ugwayi bayithu. Lo ngamsika ugwayi nendlebe. Ngayenzile evidence yami strong. Ngabatshela amaphoyisa ngathi ngangopho kodwa ngiretshiwe mina. Ngangingusho ugogo bekasaphila ngihamba icase yakhona naye rape. I-case ye-rape uyamba eyo lo ugwayi lo sephezu kwetafula nendlebe. Bongakanani? Bencane mani ngazi ukuthi bengizothi mina ngathi. Ngisho ugwayi wakhona bongakanani? Hayi itiki le engaka. Ngoba ezondi khona umunye wangirape. Ngivalele emkhukwini xoke i-uniform yesonto. Iliphi isonto? Iziyoni. Bangirape bangivalele 2 weeks. Kanti uzobhayiza alahle iside ukuthi ngiyongena kuma-relative ami. Wabaleka mangimemeza. Ngathi nangimfana urepile futhi. Akangayihluphe ungifuna mina. Ngagcina ngiyibuyela sengingekho right. Why urich kangaka? I don't know. Bengifit kusho bengumuntu omile. Intombazane right enhle. Inenwele enkulu siyala. Babona ubulungu nje bona abantu. Umlungu wena or umuntu omnyama? Khalathi. Ubaba wami khalathi. Nase Cape Town. Uyamazi? Ushonile ubaba wami naye. Bomazi? Yeah. Bengimazi. Okay. You look like umlungu. You look more like umlungu. Uye ngathi umlungu. Yeah. So mama wakho umhlobo bani? Mzulu. Wakabani sibongo? Abesibisi. Okay. So wena usebenza ziphi sibongo? Usibisi. Hey. Masibisi. Igama lakho walisho? Masicala. Umangisi. Okay, they call you Nomangisi because like babona lo bungisi ku. Okay, at least name was not far away from me, but in umnikazi. So Nomangisi,
Ama-case walamariphu wavulile wonke or khona ongavulanga? La ya eNdebele zanyivule ngoba ngahamba ngamyeka ubhuti wakhona ugogo wamshaya ugogo lapha kamncane lo mfana kamshaya mkhulu ukuthi wayenza so Lo mfana bengakanani kuwe ngeminyaka? yabo 30 Hawu bekamdala ubaba omdala. uyahlanya ke manje skilling mate Umhlanyisile? yes ngenhliziyo ngihamba menhliziyo ngathi ngeke uphumelele ngokwenza next uyahlanya straight. Hey noma ngisi umuhle kodwa mara wena so inhliziyo yakho but it's fine uthe nje umabe ngenhliziyo waphambana Yeah. bakhe basho abantu abadala baripile kimloyi hey so manje noma ngisi lapha kwaNdebele usaya Ngiyaya nje kodwa angihlangani naye sikhulumisana nokuthi i-relative kagogo mara ngikhulumisa vele. so lama case owavula wena okudlengulwa ayingake ukuthi aye wabagweba labantu Babamba laba basezondi oyi-1 babopha laba abangithola ezondi bengiye esikoleni ilaba abayi-15 kulaba bathatha 2 okay abanye bashona bonke bashona nini after yonke lento yenzake basovula icase bakhomba beshaya ikhomba kimi okay wabalanda wabafake ukweni kokwami ngesaphila afake ukweni athengise inkukhu sithengise inkukhu ekhaya leso sikhathi ngabafake ipipe emlomeni leso sikhathi esilwayo ipipe yamanzi okay bafake ukweni inkukhu ngabafake ipipe emlomeni ngabathela nge-hose pipe so phakathi ukweni inkukhu. all right so lawo ayibaboshwa bayabagweba babagwebile baphuma sebashonile bese bashona bagwebe how many years angazi bungathendi court bengasa-attend court because bengasana into engizoyenza bengizoba ku-trauma nje vele sengimdala ngakhomba kodwa endlini yakhona ma ungifonela uthe if awungiboni if I don't get to talk to you, you will kill yourself like into yayizolo ebusuku ukuthi ma if awungiboni ucabanga ukuthi lapho uzozibulala angisho ukukhuluma nje bokhuluma ngetrauma are you out of trauma now so why would uzobulala mangaba like asihlangana because bengifuna ukukhipha lento ekini yonke. Okay ikhiphe mntwana myezo ikhiphe noma ngisi kwaburaveli yamamela ngakhulu futhi yeah so ngizokumamela like yonke into is said what you say yeah and I'm very sorry to be listening to that also nababukeli bami nabo they might be feeling what I'm feeling you understand they care yes yeah ababukeli bami they do care umphakathi uhlulekile unginceda for ekhaya ukuthi ngilwe ngaya kuphi abantu umphakathi wahluleka ukuthi bangincede ukuthi ngibuyele ekhaya so masibuyele la before sizongena ilokuzeni ekhaya ane so lama case wakho ne okunyukubezwa or like yeah lama case okunyukubezwa ngokwecansi or mangibuze ukuthi lento okunyukubezwa ngokwecansi seyiyaphela nasi iphelile ayiphelile ayisayenzeki manje because ngoba bengisaba abantu besilisa belini ngiyabona nama ngifake i-microphone ngathi ujump ngithi awu lo mlungu lo saba amadoda basaba ngoba bengasa trust okay all right now i-story sakho angazo mhlawumbe kube i-video separate eyokukhuluma like of what you have gone through till today then like we'll do part 2 ukuthi uhleli kanjani lokuzini endlini bathini na bakuxosheleni uyabona so kwamangcono ngiyekela ubhodle ukhulume like mhlawumbe ukhipha into esifubeni ngalento zakwenzakala like umncane uyabona abelungu yiyo lento bayibiza nge-child trauma uyabona so you've been through a lot so kungayikwakho esikolweni ke
sebenzelile or like did it give you a disadvantage? Bengifuna ukuqhubeka ngaleso sikhathi leso manje angibe ngasakhuphi ugogo wangizama ngisedrobheni ukuthi ngifunde ecoronation azangikhuphi. Ecoronation kubila kwenza khona umnesi? Ya, esikoleni sabelungu eRisiki. Okay. Isikole siRisiki bengifunda kuso ama-Saturday school. Okay. Ngahluleka noma bengakhuphi. Imaths bengihlula nje ukubhala nje ngiyakwazi ukubhala mara bengakhona ukukhupha. Ngibonile ama message wakho mangibhalela kulokuza ku WhatsApp. There were a lot of spelling errors mara mina ngoba yimi I could still like read like ngiunderstand uyabona. And then ngathi mhlambe la ngoba ubhala isiZulu mhlamba usumZulu mangibona iprofile picture. Ngizulu mina. Okay. So, yeah. Then abantwana bakho la abanye bakutishara ngemzwile usafundisa utishara? Yeah, usafundisa manje kunzima too tough. Yini inkinga? Akhophi. Izinto zakhe ziphayilene ziningi anti ushadile. Unonkosikazi. Yeah, ushadile lapha shade khona manje. Hayi. Akukho mnandi for yena ukuthi asincede kakhulu understand kuningi kuye. Kuyi-one. Yimi nabantwana bami afanele asenzele. Manje akasakhona ukukhupha. So akasakhona. Uyi-one uyi-6. Manje akakhona akanamali enough fanele athole indlu yoyithula kanjani akanandlu utishara? Akakayitholi indlu. Imali ayikho like phela kunemoto uyayibhadala imoto umntanami. Ziningi izinto uphuma kuzo. Then omunye ke la abanye benza second born. Hayi. Omunye ke uhluphayo ke naye uhluphayo. Uyintini second born? Yahlupha usebenza ama-Nigerian. Ane family ama-Nigerian? I don't know. Ayi uyenzani khona? Wenza scam. Manje hayi ngamkhuza ngathi esikoleni azange afike esikoleni ngimlandelele ngithi esikoleni wayeke wayodlala nabantu bamateksi waba u-taxi driver bangani bakhe till today akasifunanga isikole. Unangaki? Hayi una-30. First born unangaki? Una-34. Okay, so second born uskema abantu? Ya hayi lo uhluphayo nje vele. Akabhemi imizi yobisi? Hayi angimazi ngoba angeke ngithi ngiyamazi angimazi lo mntwana kahle kahle ukuthi uphethwe yini. Awuhlali nawo? Ngihlali naye siseparate njengoba ngisho. Omunye umntwana olena le. Sengizele intombazane eyi-1 ena-15 efunda i-grade 10. Ungamjambi u-third born. U-third born yena wenzani? I-third born le intombazane. Third born intombazane. Okay. Bese kuba ubanele le fourth born bese kuba uNicholas. Uyenzani ulokuza ubanele? Banele lo usestradini uhamba namasaka basuthu babakhe lo ngamfuna. Babakhe abafuna abantwana bakhe. I try my best ukuthi ababuye kuye. Laba abanye abobaba baye bafunda abantwana babo? Mina sengisele ngoba kuyi-1 kulabantwana abayi-3. Laba bayithona ukuthi ngishiye ukuthi bashonile abayi-2. Oh, okay. All right. Le first born second born basho. Okay. So ubanele babakhe uyasebenza? Angimazi la muntu lo yami nami. Umuntu wakho musa? Akusase umuntu wami. Ngumfazi le waselisuthu. Uye kumlungu wathatha umsuthu? Yes. Hey mara amadoda ezinye izinto. Le muntu lena. Akakhophi kahle yahlanya nje maybe I don't know ngoba akafuni kumamela nami ecourt. Ngingayi naye ecourt ngamtshela umntana ukuthi uboshiwe ngithi ibhayili ndoda. Mina nginamali angisebenzi ungabheki mina. Baba. Ngikhulisela abantwana manje inkinga yakho. Bekaboshelweni? Ukwaze umntana kasisi wami. Ubanele amamela angisho khona osestradini angisho. Ulo sestradini ubanele. Yini manje le? Ile phone, yeah. Ifoni yakho? Mhlawumbe ubanele uyafona thola bambani ifoni mhlawumbe. Ubanele ulo osestradini. Uzile kimi shemizulu azocela imali yokudla. Ngoba usiphandela ngaleyo nto le ngododa ngale zinto ezilahlabelunga ngithi. Udla ngododa.
ngambiza ngathi manje ngizothatha 40 rand ngine 40 rand ukuthi usile ukudla wayithatha-ke wathi mama okay thanks ngizothenga le nto engiyithengayo kodwa nginabo umhlabelo ubaba manje ngimfonela akayibambi ifoni yami ufuna ukuthini lo baba lo usibukelile lo baba manje ubula uyangibukela manje bengifuna ukuthi nje pheka lapho kule camera umtshela angincede kule nkinga engikuzo ukuthola indawo yokuhlala stable nabantu abambabuthe ubaba wakhe ngisho ubaba kabanele baba angifuni baba kabanele mina phambi kwami akasapoti abantwana bakhe angaliba khetha abantwana ngoba ubandlulula abantwana lo baba yakabandlulula isintombazana manje intombazana ibuye manje ivakashile eyakho okay ngathi mina uzomenza kanjani ngoba manje sikamdala sekayane teenage sekuyi-teenage manje unangaki una 15 okay manje ngifuna babonde bonke nabantwana bakhe angakhethi umntwana ngoba uyabakhetha abantwana nami angikhoni mina ukubanceda angikhoni so ingukuphi chance ukuthi ukhulume ugcine ukhuluma nababa kabanele manje njengoba besekhoti last week bengenza le court indaba yomntwana aboshiwe njengoba ngisho uboshiwe okay sizokuboshwe bani uNicholas lo in the grade 12 unabantwana abayi-3 nobaba kabanele bayi-3 okay then okay uNicholas uboshiwe all right you know what masingene kulokuza kukhisi kaNicholas after i-break yane sihlanganise nendaba mhlambe lezofuna ukukhuluma mhlambe la kezendlwane ane yeah this is very heavy for me yathola yeah ngiyacela ukuhlala nomuntu oyisifazana ukuthi udlengulwe kaningi kangaka because you counted more than 3 times if not mistaken kube ukhazini yilo baba lo ukugadisa abantu abhizi nawe ama gangster that's too much baye bakutest ukugula nani anginayo ngiyacela ngibangitest anginathi ngona HIV anganix ngiclean nje manje how do you know if you are bakutest abangitesta ngoba ngayibhara mina bathi anginanex ne HIV anginayo I'm perfectly clean mina yes guarantee bakuthondoloze kangaka yebo kodwa ngiyaclean hey ngiclean ngoba ngithola isifo mabacheka nje kwi-test yokuqala bathi anginanex amadoda izinja ne ngiyangitrusta indoda noma ngahlala naye boyfriend mara angimtrust ngamtshela ngathi angimtrust ungangibulala ekuseni naye ukuze ngihlukane nobaba kabanele kwayenzeka so ubaba kabanele bengipregnant abantwana bakhe kanye wayengimithisa lo mncane ubanele ngathi mangiteda lo wathi yena kusumntana yakho uNicholas mangithethe ukuthola la bashiyana kancane 25 26 bashiyana amamonth yeah okay lo ubanele bathanda yena ubaba kufana naye incamashi angitexture uNicholas fana nami nosiphelele abantwana bami abanye bafana nami okay yes manje angazi yini angizondela yona lo baba engamdlela yona kangaka ngamtshela ngathi nale moto ayithengile ebovu angeke ilaste uzokhubuda naye many times azange ilaste imoto yakho yaphuma endleleni wachayisa ama-toilet yaphuma ngitshela straight ngathi ngeke ilaste ngiyifunde endlini le moto la uthenga imoto kunokuthi uthenge umfazi umlobole uthenga imoto okay sobona ukuthi ukuphumelela na azange aphumelela ufuna kulobola leso sikhathi nginomntwana oyi-1 bengithi uzolobola ugogwathi alobola angakabi nabantwana abaningi naye ugogwathi uma ngaba ulobola ungasangeni emasangeni wakasibisi ngoba ngeke ezilunga into zakhe umhlobo bani lo baba lo waseZimbabwe awu Muribanjo Bengamazi ukuthi waseZimbabwe because bekangifihlela the most everything into yakhe mangimbuza ukuthi wena uchamuka kahle kahle kini ngoba akafuni ukuyenzela abantwana bakhe into ezi-right so lo baba lo
uthi ubuya baba kabanele Zimbabwe. ya uthi ubuye eMalawi wathi ngibuye eMalawi ubuye eZimbabwe Yebo. oh umshona umndebele mhlobo Umndebele yena. Makasho. okay okay bengithi ubuye eMalawi so ukhe waya wena ngale bona ku Angeke ngiqalise. kunabantu why Abantu abalebaloya. Sis. Baloya basebenzisa imithi very true. Ngikhipha ngokwazi ukuthi baloya abantu bale Zimbabwe basebenzisa imithi kakhulu. Angeke ngiyathela emasangweni lapha. Angibazi nabantu bakhona abazi abantu bakubo naye wagcina nini ukuya ipassport empty. Empty passport yakhe. Ngimbuza ukuthi unini wagcina ngekhaya hayi angiyilapho mina. Akana ID Une ID yala. Mare kubo uyithole kanjani ID angazi. Dala wakufika la kusikuthi. indaba zakho Uzafihla into zabo mabenza. Angeke akutshele istory sakho umuntu. Manje mina ngikwazi ukukhipha yonke into ekini. Ngikhiphe yonke umbhodle. Bodla ngumamele ngidinga ukubuza amanzi kodwa bodla hayi wena hey you strong man sorry yezo masimba wala madoda lawo kwenze njalo Hayi right. ubodlile Right. ngafuna bathuka labo sathana Bafile mos. Into engiyifuna ukuthi nje lo baba enzele abantwana bakhe. If akabenze ngizombonisa mina. Ngizomshisela endlini. Nami ke ngimbulala ngibosho. Ngoba support abantwana bakhe ngikhathele mina ukusebenza ngingwane emhlabeni. Ngaba yenzela abantwana ngabukhulisela abantwana zange enzele inapkeni even impahla zokuthi bazaliwe alithi indisha yikho indisha yakhe ayikho invest yomntana abantwana bathengile impahla ngasasebenze acaments angaze ngezwe next athe ulithi something endlini baze bamshaya ubhuti wami izenzo zakhe ngoba ngazange support abantwana bakhe bashaya ubhuti wakho ubhuti wami wamshaya ukuthi why ngasapota abantwana azange yenze next nebest akayazi nebruko nenapkin akazi next ukuthi nabantwana bafaka size bani abazi akazi mangambuza ukuthi umntwana ugqoka size bani angazi umntwana une birth certificate akazi umntwana uzalweni nakazi uzwa ngama ngimtshela ukuthi birthday umntwana hey mlungu wami ngiyacala ngisho ngiyacala ukuthi hlale nomlungu isikhathi eside kangaka Unendaba ezingaka futhi mlungu into yakho inzima ne ayinzima ufuna amalo ngizofonela usibuku mama athola nje indlu hayi uNkulunkulu angiphe amandla ngithola indawo masivale le lokuzona le segment le and then we'll move to bathini second step to the second segment yabona bekusase this is a starter now. Then you move to a main course. Okay. But your starter. Uqale ngenyawo lokuzela inzima kakhulu. It started like iphezulu lokuzi nothi yakhona. So ngizibuza ukuthi i-full meal izoba njani. Bafethu ravelo bana beyiwe. Le ndaba iphelele la. Kana songena embuthandaba from this one indaba zinzima zikhafulwa umlungu so kakade vele zithanda ukuthi zikhuphukele into ukuthi siza nabelungu so I'll see you on the next one. Eyakhe lo sisi. Njengoba sebhodlile. Kodwa before bathi ngivala. Ngithembise ukuthi awuyozikhunga maphuma la. Hayi nangathola nje ibond yethu.
No. Angeke ngibulale ke. How do you feel, I man? can't. After talking to me, how do you feel? I leave my body. You have relieved. Yes. Okay. Mangibongeke ukuthi waphuma la. Uzophuma lana u right. Because into enkulu futhi kakhulu vele ukukhuluma ngisho. So you feel ukuthi uhlisile umthwalo ngisho manje. And ngumamele kahle ngisho. All right. Njengoba ngishilo ke. Masibuye uphuza amanzi ke. Sitakhuluma ngcono.